phumani ezintweni enizinikwa ngabanye abantu eningazazi ukuthi zitshalwe kuphi kanjani, nizoyingcolisa. Lokhu enani kwenza kwamasimu, nithola ukudla emasimini nina ngezandla zenu, kwakungasikubula. Ikhona ukuhlakaniphile. Umfazi oyisulu udayisa insimu, ahamba ayothenga amaklabishi emandiyeni. Uzohlala hlale ahlupheke. Ule. Angazi ukuthi ma efika emasangweni asekuphakameni, nalo shevu akade udla uzothiwana. Lo muntu engikhuluma ngaye, umoya wami wahamba wabuye wamdabukela. Ngoba ngimbona ukuthi akaboni, ubuka ngesibani sezitha zakhe. Ubuka ngesibani sezitha zakhe.